bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Umndeni wakaNgubane kwamaphumula usemanzini ngemuva kokudlula emhlabeni kwenhloko yekhaya. Bafethu ake ngithathe lithuba ngiphinde futhi nginibingelele bese ngiyanamukela kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfeze uNtuthu ngakhumalo bathi ilasibona magumede mhlawumbe ema ukuthi usemusha la ekhaya ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungabe usakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu umndeni wakaNgubane kwamaphumula usemanzini ngemuva kokudlula emhlabeni kwenhloko yekhaya. Abaculi bakaMaskandi umnikezo isimakwana sikaShafuza Ngubane ubheka ihonga Ngubane wamangcokomane nezicala okungaba fowabo bakaMjikjelwa icala likaShafuza Ngubane ongasekho emhlabeni baziqinisekisile izindaba zokudlula kayise umshubo Ngubane lapha nowaziwa kakhulu usigidi hlehlele izindukwana kamahangula ngokhangula bezizana unhlamvu ezimshanga ezanduza phezulu kuhle kwendizamshini iphekelelo kwabakhulu kwela kuba emele kubhejane oguqe ngedolobho qine emado umnikeza uthe uyise uzofihla emathuneni sekhaya esigodini sakwaGigamaxoki kwaJikijiki kwamaphumulo. Bafethu izindaba ezingekho zinhle siniphathele zona namhlanje elasithinda khona ukudlula emhlabeni komunye ubaba wamaqhawe laphana ake yadla umhlanganisi emcula Maskandi. Uzokhumbuleka ukuthi ubaba uzala laphana insizwa uMjikjelwa engasekho emhlabeni kanjalo laphana nobheka ihonga nesimakwana sikaShafuza. Nathi nje siready inkezo elezindaba zifika ngakahle kithi sithi nje rest in peace mfoka Ngubane laphana rest in peace mfoka Mbomvu uhambe laphana ubedlozelihle usebenzele insizwe esele. Nathi nje elawo maze sinawo si radio inkezo ngaze kwethu bekuzona indaba esinilethele zona namhlanje ezihamba phambili. Lingakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku omnandi ngithanda kakhulu.